4 verse 23 and 27. Hallelujah. Hey! Isaiah chapter 4. Jesus. Verse 23 and 27. Siyafundiswa laba uNkulunkulu bangcwele encwadini yeZaga chapter 4 verse 23. Ifunda kanje. Guard your heart above all else, for it is the source of life. Jesus. 27. Don't turn to the right or to the left. Keep your feet away from evil. Keep your heart with all vigilance. Vigilance. For from it flows the springs of life. Sisulu phezu kwakho konke okudinayo. Gcina inhliziyo yakho. Ngokuba kuyilapho kuvela khona ukuphila. Hallelujah. Amen. You power. Phezu kwa everything. Ongayigcina. Kungako ngithi mangitala ngithi iyafuna. Njalo inhliziyo yakho. Ifuna uThixo. Oh Jesus. The reason bangcwele ngisho kanjalo. Oh Jesus. Ingoba noThixo akayifuna inhliziyo engaprotectwanga from evil. Oh Jesus. Uthi umbhalo incwadi yeZaga konke okudinayo. Kukhona abantu abakwazi ukudina izinto. Abanye bakwazi ukudina ingane zabo. Abanye bayigcina imali yabo. Bawugcina umtebo. Abanye balondoloza imoto zabo. Abanye balondoloza izindlu zabo. Kodwa umbhali wencwadi yeZaga uthi namhlanje to whatever that you can keep in your life, don't forget to keep your heart. Ungagcina. Gcina inhliziyo yakho. Oh Jesus. Abantu abalingekile empilweni. Abalingekanga emzimbeni. Balingeke enhliziyweni. Oh Jesus. Abantu abanobuhlwangu. Ayabukho enyameni. Kusenhliziyweni. Oh Jesus. Nasona sike enyameni. Oh Jesus. Kusenhliziyweni. Oh Jesus. Yeah. Protect your heart. Oh Jesus. Ngizothi mina nakule nsuku ezimbi. Protect your heart. Oh yes Lord. Ngizokutala ibandla namhlanje ekuseni. Oh Jesus. Ukuthi whatever ungayigcina. Oh Jesus. Nabona impahla ezinhle ungayigcina. Don't forget. Oh Jesus. To guard your heart. Oh hallelujah. To guard your heart. Guard your heart. Thank you Jesus. Usathane uma ulinga umuntu. Thank you Lord. Ulinga inhliziyo yomuntu. Thank you Lord Jesus. Usathane songena impilweni yomuntu. Ungena enhliziyweni yomuntu. Kungaba izwi. Uma ufunda iZenzo chapter 5. Uthi uPeter uma ekhuluma no-Ananiya noSafira. Uthi why ukuba uvumela uSathane akulinge enhliziyweni yakho. Oh Nkosi yami. Ngoba bazalwane uSathane uyayilinga inhliziyo. Oh Jesus. Engafuni uThixo. Oh Jesus. My God. Ngizothi namhlanje Oh my God. ekuseni bangcwele ayimfuni uThixo inhliziyo yethu. The only way you can survive, the only way ongaphila ivangeli lakho liqhubeke kahle ukuthi uvikele inhliziyo yakho. Uyabona kulamalanga futhi sebonga uSathane ugcobe nabafundisi bakhe abazoma bakhohlisa inhliziyo zabantu. Kodwa kudingeka ibandla elizovikela inhliziyo zabo. Uyabona mase uvikela inhliziyo yakho awumukeli nasiphi isimemo. Oh Jesus. Awuyi nakuliphi ibandla. Oh Jesus.
Uyafundana ukugcina inhliziyo zakho. Oh yes, Jesus. Kunabantu masokugcina inhliziyo yakho. Oh yes, Jesus. Obathandayo ungamelanga uhambe nabo. Oh yes, Jesus. Hayi bangcwele. Angiyakuzwa mdodana. Akumele nje uxoxe ngewheda. Oh yes. But ungaxoxi nabo ngezwi lenkosi. Hey. Ngobe ba-anointed by the devil. Hey. Ukuthi badukise inhliziyo zabantu. Hey. Uzothi usakubambile ethi umbhalo wancwadi ka-Revelation. Hey. Babisisa lokho na. Hey. Gcina enhliziyweni yakho. Hey. Lokho na. Oh Jesus. Athi umbhalo wancwadi yamahubo. Hey. Enhliziyweni yami Ngiyalonga. ngiyalonda izwi lakho Hey. ukuze ngingone kuwe. Oh Jesus. Bangcwele ngeke ukwazi ukulonda izwi ungayiprotectanga Hey. inhliziyo yakho. Inamandla. Hallelujah. Power. Asemdala ubaba uMngcwele Inamandla mdodana. ukuthi asisize ukuthi kubo konke Hey. okugcinwayo Hey. naloko ongakugcina. Yabona abantu namhlanje bagcinile bazalwane. Ya bagcinile Bagcine mdodana. everything abangayigcina. Hey Nkosi yami. Abanye bagcina umtemo. Hey. Akafuna ukulahlekelwa umtemo. Hey. Abanye bagcina imoto zabo Mercedes Benz. Oh Jesus. Even noma ine-scratch nje kungafa umuntu. Hey. Ngoba uyigcinile lento. Hey. Kodwa iBhayibheli lami namuhla lithi kuko konke akugcinayo gcina inhliziyo yakho. Isizathu sokuthi kumele uyigcine yingoba ukuphila kwakho kurilaya enhliziyweni yakho. Haleluya. Ashilo kade kumzimba ofuna ubaba uNkulunkulu kodwa inhliziyo efuna ubaba uNkulunkulu. Siyasivala bangcwele u-27 uthi ungaphambuki ngakwesokunene nangakwesokhohlo. Uthi ungaphambuki ngakwesokunene nangakwesokhohlo. Phezukisa unyawo lwakho ebubini. Hallelujah. Bible lamba ngcwele lisifundisa lento ukuthi kule mihla le never turn to the right, never turn to the left, just go straight. The only time ongakazukisa unyawo lwakho ukuthi uthethe bubini bese wenza okuhle. Abantu abazosurvive, abantu abazokhipha inhliziyo zabo ebubini bazifake ebuhleni. Abangeke bayeke left bayeke right kodwa bathi siyamazi uSibisi abazoya kuye. Okugcinayo futhi sabona. Uyabona abanye bagcina ngisho namafoni. Hey Nkosi yami. If ingawa ifoni yakhe angeke alale nobuthongo. Hey Nkosi yami. Kodwa lithi Bible Hey Nkosi yami gcina inhliziyo yakho. Ngoba ngcwele. kulahlala ukuphila khona. Yes Jesus. That's why umbhalo wancwadi yamahubo Hey Nkosi yami. athi umhlaba ungakaJehova Izwe lokubhala kwawo. Hey. Athi izwe ngabakhileyo. Bese umntana masekathi ubani uyakhuphukela entabeni kaJehova. Oh my God. Athi loyo onenhliziyo ehlanzekileyo. Hallelujah. Ukhuluma ngenhliziyo. Athi wayizaya inhliziyo yimbi iyakhohlisa kunakho konke mbani ongayazi na. Kodwa eyabangcwele ayikho yimbi. Ayikhohlisi Oh Jesus. kuko konke okungagcina okungagcinwa ngenhliziyo yakho. Lelani bazalwane, abazalwane abaningi abawile enkosini, lelela mina ngikutshela, babheke izinto ngamehlo enyama basithatha basifake engqondweni, sasuka engqondweni sazohlala enhliziyweni, base baqala bayenza leyo nto. Kodwa konke yababona bangcwele, inhliziyo biologically isupply ama organs with the blood. In other words, uma inhliziyo
imile, everything imile, and umuntu udeclare ukuthi ufile. In other words, Manuele, uma ungakwazi ukugcina inhliziyo yakho, you will die uphethe iBhayibheli. You will die ushumayela. You will die uhlabelela. You will die worshipper. You will die uzila ukudla. Ngoba uhlulekile ukulonda inhliziyo yakho. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Phelile Manuele, Siyabonga namuhla. Inhliziyo ifuna uthi kuphela. Ungavumeli noma yini ihlale enhlizweni yakho. Sifundisa ukudlula. Nokudlulisa ungavumeli anything to occupy your heart. Ngaphandle kwezwi. Siyabonga Nkosi Jesu. Uma kunento kumele ihlale enhlizweni yakho. Siyabonga Nkosi It's the word of God. Uma kumele kukhona into kumele ihlale enhlizweni yakho. It is the worship. Nokusidla ngoba kuNkulunkulu. Hallelujah. Siyabonga Nkosi Jesu. Sinyele namaphethelweni. Iyafuna